Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunensizwa nje ebitrenda nje la ensukwini einkundleni zokuxhumana. Insizwa le bishela intombazane bukhoma kwenye nje ishow. Ungayisesha leyo video khona la ku YouTube uthi nje uyangithanda bese uthi question mark ngiyacathi izovela. Uzoyibona ngicathi iphezulu ngoba iyona ebitrenda kakhulu. So into eyenzakalayo usho ukuthi umjida bakule show ushela intombazane kuphi bukhoma. Alright, so ngiyithandile le yansizwa indlela ephendula ngayo, yabo. That's why ngithi angikhulume ngayo namhlanje. Indlela ephendula ngayo yakhombisa ukuthi iyakwazi ukucabanga and ihlakaniphile, yabona. Akugcini nje ekuthenini iyakwazi ukucabanga, ihlakaniphile ngoba indlela ephendula ngayo iphendula umbuzo obuziwe nakhona iphendula ngendlela yokuthi intombazane iyagculiseka, yabo. So ibismile intombazane futhi uvela ubone ukuthi hayi ushayileke umfowethu la mayismile kanje, yabo. Kodwa ake nje ngiqale nabona mangabe echaza umjida into eyenzakalile kusho ukuthi lo mjida wahlangana naye ingane kuphi emall. Okay, mayihlangana naye emall wathatha inamba. So mayethatha inamba futhi ke ngicathi bese kokwesibili mabehlangana kuyona leya show. So umjida usefuna ukuveza indlela azizwa ngayo intombazane nesifiso nje sakhe ukuthi bafisa beyephi. Yabo inhloso yakhe nje bekuveza nje beshela nje kahle kahle bukhoma. Alright, so into eyenzakalayo ke lo mjida ubethi mangabe aphendule ngendlela yokuthi intombazane iyagculiseka ngoba ibinembuzo intombazane, yabona. Ngeke sakubalekela eminye yemibuzo ebiphendula intombazane uthola ukuthi iyambuza ukuthi okay, kodwa manje ngeke uzokwazi ukuthi nje uvele umuntu uvele nje ungena othandweni umuntu usingakakho iphani, yabona. Ngicathi biqonda ukuthi mhlambe awazi uvele uthanda nomuntu ungamazi, yabona. So ngithi angikuvezele as much as leyansizwa ibiphendula kahle igculiseka intombazane ngokwami futhi ukubona, yabona leya ngane imqomile ngaso leso sikhathi bese kuyikona nje ukuthi hayi icabangani ngoba ububona ukuthi hayi lo usevumile, yabo. Kodwa into engifuna uyiqaphele lapha yabona, mina abantu besifazane ngibathathisa njengezingane ngobani siyabagoqa nje kalula, ugoqa umuntu umuthi abe right, yabona. So ungamhlula isikhathi esiningi intombazane uyayihlula ngamagama, kodwa into ekufanele uyiqaphele, ake ngenze isibonelo nje. Mangathiwa nansi intombazane yinhle, igqoke kahle, ngiyaqala ukuyibona ime kahle, bese kuthiwa le ntombazane le mangabe uyifuna ukuthi uthandane nayo manje uyaqala ukuyibona kuzobe yakho, ungavuma na? Umbuzo lo engikubuza wona ukuthi na intombazane yinhle igqoke kahle uyaqala ukuyibona. So umbuzo uthi njengoba uqala ukuyibona nje ungakujabulela yini ukuthi uvele nje uthandane nayo manje same time ningakazi nje nithola ithuba lokuthi nibe ndawonye na? So ngiyazi mhlambe insizwa esakhula mhlambe sase high school kuzobalula ukuthi hawu yinhle phela singathandana nayo ngavele nje ngitshathi ngayithanda ngaso leso sikhathi sithandana. But mangabe usuyinsizwa esihlakaniphile esikhulile ekade yayigudla, sengingasho ukuthi kade ugudla like, yabo. But mangabe usuyinsizwa esikhulile, yabona, empilweni yakho awuvele ulethe nje noma yini ngoba uyazi ukuthi ubuhle behlo, ake ngithi nje ubuhle lobu obuchazihlo ngaso leso sikhathi abanele, yabona. Ngoba ukwazi ukuthatha umuntu nje mfethu ngokumbona nje ukuthi umuhle, ugqoke kahle, ume kahle bese umthatha nje umshutheke empilweni yakho, yabona. So ngithi angiveze lento ngoba leya mjida as much as ithatha inamba eseshaya ikhanda bukhoma kuleya show, into ezoba inkinga beyangani ake ngithi nje ngoba ngokubona kwami imqomile ngaso leso sikhathi. Okay, isimqomile sebeyathandana, ake sithi mhlambe phambi kwakusasa sebeyindawonye bese ithi intombazane ithi yazi nje sithanda sami mina kahle kahle ekuzaleni ngami ngangiwumfana nje, yabona. Ngathi mangikhula-ke kodwa ngabushintsha ubulili, yabona. Ngaba intombazane ke bangilungisa-ke isitho sami nje, yabona, kodwa nginawo amabele, nanka amabele. Hawu, wawumfana, yabo. Awukazi uthole ithuba lo muntu lokuthi ube naye, but wena wenze njani? Ujaha ukumpintshela ekhoneni, wamshaya amagama, wamhlula ngamagama, yavuma ingane yabantu, yabona. Ungakazinikezi ithuba lokuthi okay ake sazane kangcono,
yabona. Usekutshela kanjani, usuba surprised. Uzokwenza njani ngoba lo muntu usuthe uyamthanda, yabona. Noma kutshela ukuthi yazi sona sami mina nje ekusukela ekuzaleni kwami ngazalwa nginesandulela ngculazi HIV, ngazalwa nayo, so into engiphila nayo. Hawu sithando sami, uphila nalento. Uzokwenza njani thothi wena umdingi umuntu okanjalo empilweni yakho? Phela nawe ama-choices akho, ngeke sithi umuntu kufanele umzwele, no. Nazazi wena ukuthi ufunani ngempilo yakho. So ake sengisibonele sithi awumdingi umuntu okanjalo, uzokwenza njani? Because awuzange umnikeze ithuba lokuthi nibe ndawonye, nithi ukwazana kangcono. Uzokwenza njani? Isithandwa sakho usushayile ngamagama waqoma umuntu, yabo? Uzokwenza njani? Uzobaleka? Noma kutshela ukuthi yazi mina sithando sami ebusuku nje ngivele ngihambe kusala umzimba wami, mhlambe ngisuke ngile emazweni ngiganga ngenza izinto ezithize. Isithandwa sakho. Noma kutshela ukuthi nje mina njalo ngenyanga ngokwenkolo yami ngidinga ukuthi ngichithe igazi, yabona. So uzokwenza njani? Isithandwa sakho. Lo muntu usumtshelile wathi uyamthanda. So awuzange, yabona, kubalekile mfowethu, kubaleke ngendlela ezisimanga ukuthi as much as umuntu emuhle echaza, yabona, ebukeke ilento oyifisayo, but sinikeze ithuba ongenani lokuthi uhlele naye usuku nibe ndawonye, nithole isikhathi la khona nobabili, not ukuthi uyomshela yompintshele ekhoneni. Inhloso mangabe umuntu umkhipha umuntu usuke inhloso phela ukuthi niqonda, like ni understand, angazi ngayibeka kanjani, but nitholana ukuthi ningakwazi ukuthi niphile nobabili. Khona into eningayenza nobabili, ningakwazi ukuthi niphilisane nobabili. Khona into eningayenza nobabili niye phambili, yabona. Inhloso yileyo. So not ukuthi hayi indlela ogqoke ngayo yona ihamba phambili, ungikhiphelepi, safike sadlani, no. Lokho kuyalandela ngemuva, but inhloso yenu ukuthi nithola ithuba nobabili, nibone ukuthi khona la singaya khona, ikhona lento, ikhona le connection phakathi kwethu, yabona. Nakhona njengoba kutshela ukuthi kuyenzeka umuntu umkhiphe, but ekumkhipheni kwakho usho ukuthi no, yabona lo uyagcina ukungibona nginaye, yabo. So noma uthola ukuthi hayi ubone ukuthi hayi lo ngingakwazi ukuthi ngiphile naye. So izona zonke lezo izinto ozibonayo mangabe uzikhipha nomuntu, ngisho ngathiwa nikhipha lana emfuleni, nihlelile nje uthatha inamba wamnafonelana wamtshela hayi sohlangana emfuleni othize. Ziningi indawo phela abantu, amadolobha awekho yonke indawo. So nihlangane kulowo mfula, nihlale nobabili nixoxe ndawonye. Exoxeni kwenu niyabona ukuthi no, singakwazi lo muntu isiphilisane naye, khona la singaya khona, ikhona i-connection phakathi kwenu, yabona. Ngani nihlangane kuphi? Khona lapha emfuleni wangakini. So njengoba nihlangene nje uthola ukuthi into yenu nigcina senithandana, senishada, nibe nezingane, uvuka umuzi nahlangana kuphi? Emfuleni. Ngoba into ebalekile hayi ukuthi sihlanganele kuphi, no. Into ebalekile ukuthi nithole ithuba nobabili, nibone ukuthi khona la singakhona. Ukhumbule ngihlezi ngitshela ukuthi uyakwazi ukumhlaba ngaso leso sikhathi usamkhiphe okokuqala noma nisabonana okokuqala, yabo. Yakwazi ukuthi umqabule, yakwazi ukuthi ulale naye. So isidingo sokutatazela lo muntu ukuthi umpintshe ngamagama, umqomise manje, yabona. Leyo nto izohamba ikunikeze inkinga ngoba uyozithola ususesimeni sikanjalo. Umuntu mase kuvezela ngempela ubuyena izinto abhekana nazo empilweni noma aphila nazo, mase kuvezela uzoqala uthi ayingeke engikwazi ukuyimela mina lento, yabo. So nje hayi, yabo, ugcina uyibalekela ingane yabantu. So ugcine izona zonke lezi zinto uthola ukuthi sekuthiwa abafana izinja nani, iyona lento. Umuntu mangabe enza into akayicabangi in a long term. So be careful. Wena umfana uhlakaniphile, yakwazi ukuthi mangabe ukhuluma nentombazane ukhuluma into enomqondo. So amathuba amaningi leyo ngane as much as ukhuluma nayo ikagcina isivumile phela uma uyimpintshele khoneni. But uma usuyinsizwe esihlakaniphile, uyazi ukuthi kubalekile ukuthi umuntu wenze njani, uzinikeze ithuba just ukuma-understand nje nobabili, nihlale phansi u-understand umndeni wakhe, abangani bakhe, izinto azithandayo empilweni, mangathanda ukuba yedwa noma uthanda ukuba nabantu. Zonke lezo zinto ziyakusiza ngoba nakhona ukuvezela even izinto ongazange uzibuze uthole ukuthi useyakuvezela, yabo.
because nindawonye naye, akathandi ukuthi kube khona izinto ay'fihlayo. Inzima leyo nto ukuthi ufihle ezinye izinto owaziyo ukuthi uma ngabe ngempela lo muntu ukhomitha kuyena uzozithola emva kwesikhathi, and ekuzitholeni kwakhe ngeke zimjabulise, yabona. So intombazane isikhathi esiningi yayikuvezela ukuthi no, ngikanje, then kube isinqumo esakho ukuthi no, umuntu ngiyaqhubeka naye noma cha. So leya video ungayi-check-a nje, uzoyibona leya nsizwa iphendula kahle kanjani, iphendula kahle. But sengithi angixwayise esimeni esikanjalo ukuthi ungajahi, musa ukutatazela, ungahlomeki. Ubona umuntu eme kahle, mothatha inamba, sumpintshele ekhoneni, ungazi uzinikeze ithuba lokuthi nibe ndawonye, nibone ukuthi khona leyo nhlansi nobabili, yabona. Ungathola ama-surprises usuzothandweni phakathi, yabona. If uzimisele ngokubaleka noma ubone ukuthi no, ngeke ngikwazi uyimela lento, but at least awukamtsheli ukuthi uyamthanda, naye ngeke afile bad ukuthi hawu ungafika umuntu yabo, awuzange umtshele ukuthi uyamthanda. So uma ngabe ususwitcha off, usumghosta uma uthanda, abanye babiza kanjalo, ngeke azabe nankinga, yabo. So be careful mfowethu, ungahlomeki, uvele nje umuntu umhlule ngamagama, hawu, bese nje, yabona, ugcine seyintombi yakhe. Njengoba ngisho ukuthi awukwazi uvele umlethe umuntu ngoba nakhe eme kahle, egqoke kahle, enomzimba omuhle, bese uthi hayi singathandana nje khona ngingamazi kanjani. No, abantu bayingozi, yabona. Esikhathini samanje ayikho into engozi njengomuntu, kungcono isilwane. Isilwane singcono kabi ngoba ibhubesi nje uma ngabe likubona nje ukudla, uyazi nalo futhi uma ngabe nibonana uthi hayi impi kuphela, lifuna ukungidla, yabo. So kusimple ukwebhubesi, but umuntu enye into, incwadi ngempela engafundeki. So ngithi angixwayise nje ngazo lezi zinto ngoba maningi amavidiyo kanje asazokudidisa, yabo. Uthola ukuthi angena othandweni kodwa manje usuthole ezinye izinto, awusabi happy, yabo, yonke leyo nto lezo. So ngiyathemba uyangizwa-ke mfethu, angisho kabi.